Sawubona, ungumthandi wezokuzivocavoca noma ungumdlali ophumelela kakhulu futhi ufuna ukubuyela emidlalweni ngemuva kokulimala. Ukubuyela kwezemidlalo uhlelo. Isazi sizokufakazela ukuthi ulungele ukubuyela emidlalweni. Lokho kufanele kuhlolwe kahle futhi kufanele kuqinisekiswe ukuthi ungabuyela empilweni yakho evamile. Ukubuyela kwezemidlalo kuyisethi yokuhlolwa komzimba okufanele, ukuhlola okumbalwa, okudingeka sikwenze ngaphambi kokuba sikwazise ukuthi ungumuntu ojwayelekile. Ngakho-ke ukubuyela kwezemidlalo ngokuvamile kuthatha isikhathi esiyizinyanga eziyisithupha kuya kweziyisishiyagalombili. Lapho uzodlula ekufinyelelweni ngendlela efanele, kanye nazo zonke izindawo ezihlolwayo ozidingayo ukuze uqiniseke ukuthi uyafaneleka bese udlulela esigabeni esilandelayo. Ekupheleni kohlelo lwakho lwe-Return to Sport, uzoba nomgogodla ojwayelekile osebenza kahle, ozokuvumela ukuthi ubuyisele ezingeni lakho lomsebenzi obuwenza ngaphambi kokulimala.